Le mali. Ma? Le mali yende njani? Angeva. Le mali yakho yende njani? Ilahlekile, ngiyati ukuthi ikhumuke njani. Ihlala ekhaya le mali emhlobo wayo. Okay. Utangifunela. Ngitakulekelela sifuna. Hey, make ngingabonga kakhulu. Utongilekelela uthini utomane ungizamele nje ngoba nyalo ngibona emehlweni, nyalo ngive endlebeni. Buka ngiphe kumemeta, ngiphe ukuhlukubeta, ngiyakuhlupha, ngiphe ukuhlupha mayemntwana wami mina ngitawufaka enhlitiyo kanti ngawute sengikhumukile bekungcono mayemntwana wami, mayemntwana wami. Mama ukhona? Ukhona. Ngiyabonga. Lo mncane ke sewashona. Hawu. Ningangitsheli inkosi yami. Angithi phela bona lo mtimba ngithi agogo akanawukhona kuhamba. Ngithi angithi siyacabanga ukuthi gogo phela lo mtimba utahluleka kuhamba. Utaba right wena gogo. Ngisafuna ukukutholela kwenyama. Utangithengela kudla ma. Ngikuthengela ngiyabuya uyafa. All right ma. Ngiyabonga kakhulu. Kubonga mina mntwana wami nkosi yami. Make mntwana wami. Awulunga, awulunga. Ngihambele. Nyalo ngifuna amalamula emama ngihlala nide ngithi khosi. Ngidakuphathela amalamula nenyama. Utodla, utikholise. Ya. Malamula nenyama ngidakuphathela. Ngenyanga. Ya, ngidakuphathela. Lesihlahla sami lesi besinjani? Bakhulu labaceda abantwana balesikomo. Ngidabakomba mzini khona la. Yeah. Ngiyabonga gogo. Maye mntwana make. Edon. Ngijabula lenye lamaviki lapha elebengila. Ngifunana nawe. Ungathi ngiyaphengula ukuthi udodo ngibe ngilambe ngiyade ngifana ngiyafa. Khululeka gogo. Imama.